uMthandeni Manqele ushawele izandla ngokunakekela amagidangoma akhe. OkaManqele kuvelile ukuthi noma engathola luphi uhlobo lwamadlelo akuhlaza kodwa akakhohlwa amagidangoma akhe embusweni wezulu. Uzokhumbula ukuthi uMthandeni waziwa njengopresident wengezo namagidangoma akhe uyaqinisekisa ukuthi ayacwebezela ukuze kugezeke igama lakhe. Abaculi bamaskandi banayo inhlanhla yokuba ngamanxusa kuma-brands ahlukahlukene. Lokho kuyinto enhle kakhulu nekhombisa ukuthi umaskandi uhlobo lomculo olusezingeni eliphezulu. Lokho kugcina sekwenza amanye ama-brands eseshela abaculi bamaskandi ukuba bebe ngamanxusa ngenxa yezinga. Akujwayelekile ukubona abaculi bamaskandi abangamanxusa kuleyo brand beyigqoka namagidangoma abo. uMthandeni wenze okuhlukile kakhulu njengoba sazi ukuthi uManqele uyinxusa le-brand enkulu yakwaKhathi. Ubonakale esonkisa amagidangoma akhe ngayo leyo brand nokuyinto efike yamakhela uthando kubantu nakubalandeli bakhe. Kubonakele ukuthi uMthandeni amagidangoma akhe akusibo abafana bakhe kodwa abafowabo, kubukeka indlela enze ngayo. Kuyacela ukuthi abaculi bamaskandi abangamanxusa bengavaleli amagidangoma ngaphandle uma begqoka leyo brand. Kuphinde kwavela ukuthi abaculi abaningi bamaskandi hlezi belahlekelwa amagidangoma ngenxa yokungawahloniphi. Kuthiwa abaculi abenze njengegcwama elisha. Cela ucindezele ibhathini la subscribe uphinde ulike.